Nezintombi TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa umzothule Shembe DJ Bonya no BGK Mbuyisa isinga sikaNodumo ezomdabu amasiko nobuciko ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Nezintombi TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaZinohlonze TV gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami umzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masonke intabadotele empahleni umphezemane. Umama mkhulu kusigaqa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni negulikana ngoba zonke intombi zikundile. Hande manje ncithi mamba ncithi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengo maphathi wantaba izulu. Unomakofu umkhono dukene bindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni gama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani ke ngikubingelele nami lapho mbukele camp wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamba zamkhoza zimthele umfana enhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodolo isiqobo sikashwama intentlo yamandiya namasulumani thiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labo lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abothanda umnikazi ohambayo uyayibonela na ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uzwe nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Bathi ibongo zensizwa azaliwa. Igama lami ngumzothule engwakashembe isibongo mawuthanda ungathi ngunoma kofu umkhodo odukene ebindi ngithumala mana lapho wafa mina kunjalo mbuke lapha ekhaya ngivele ngalanda intokazi namhlanje ngilanda phansi entabeni Zasemtuba izintombi Zasemtuba sisho kahle kakhulu sithi nisithela eweni awuyithokozele nansi ingoma. Kunjalo intombi Zasemtuba nisithela eweni intokazi ke lezi bakwethi ezibambile nazo la endimeni omculo bahlazi bebuza abanye ukuthi emcimbini ziphi intokazi kwagcala insizwa zodwa yini kusogqokweni noma impela kumbiwa ithuna. Kunjalo ke manje ngiyiphethe intokazi namhlanje intombi Zasemtuba ake ngibingelele. Oh siyabingelela bhuti sibonge ithuba lo obingelelayo usamkethiwa waseMatuba wakaxaba isibongo edukuduka indawo ngokuzalwa ngizalelwe ophondweni ngakhulela khona kuthe sengimdala kubaba wayesethola inxiwa ngapha edukuduka angihambi ngedwa ke ngihamba nosisi lapha uMamthembu nombuso ngakamthembu enkandla. Ngiyabingelela kuso sonke sakamthanya ngiyabingelela enhla nasezantsi imina oyithobayo esengifikile ngiyintombi yasemaxabeni isidudle esihle ngamehlo umaqamzana yimi lo ngikhona manje. Oh ngiphethe umaqamzana ke namhlanje useyishilo nambe ngithi impela ngisazombheka ukuthi ngingamsika ngaliphi igama ngoba kuyakuthiwa igama lezinsizwa einsizweni alinqatshwa ngoba uma walala nje igama leinsizwa hayi impela zokubiza ngalo uyozithi danki. Kunjalo ke intokazi ade zitsho kahle kakhulu zithi nisithela eweni. Ngifuna ukuthi singene kule ngoma ethi nisithela eweni. Ake
ungichazele mashwabade ekutheni ukuthi manisho kanjalo nisuke niqonda ukuthini nithini kubantu uma nikhuluma kanjalo nibhekise kubantu noma nisuke nibhekise kubantu abathile Muhle kakhulu umbuzo wakho bhuti ngizocela nje ukuqala emumva emumva nje la engisuka khona thina sizintombi zasemtuba sifike emculweni ngo2018 masifika hayi ingoma yethu yayithanda kakhulu imsakazo yadlala nje kuyona yonke imsakazo phela imsakazo awukho engathi mkhulu noma engathi mncane imsakazo kimi iyalingana ngoba uma sesifikile nje sidlala inkalo zonke zakwaZulu kuze kuyofikela nakoKapa imbali akukho lapho singadlalwa khona safika sathandwa kakhulu kusukela ngo2018 yahamba iminyaka njengamanje u2023 kodwa into eyenza ukuthi ngithi ngizothi ngithelwa eweni sithelwa eweni sizintombi zasemtuba ingoba budumzo ayikho into ephathekayo esesandleni engathi nje cha ngikhuluma ngayo ngiqashiwe mina laphana ngakhokhelwa ngiphethe ukuthi esandleni sama siphethe lutho siyafa indlala asinafokoli isilambile ebhudumzo ingakho ngithi basithela eweni ngoba nothuke wacabanga ukuthi kambe intombi zasemtuba ikhona usuke sibizela ukuthi hayi sizonandisa ngengoma nje sizojabulisa abantu ukutshela kahle mayifonela umphathi wethu ngoba thina saba nenhlanhla enkulu kwenkosi sami sathola inkampani isimilo setshitshi entertainment sinosimilo setshitshi okuyena osiphethe enkampanini yethu zonke incingo ifikela kuyena kuthiwa Similo sicela intombi zasemtuba sizokwenzani sizonandisa afone wengane zami thokozani siyokwenzani sorry nizonandisa hayi nangampela ke siphume sihambeke lesi sihloko esithi nisithele eweni sisukela le eqaleni ukuthi kushuthi vele thina into yethu sithola nje emgodini sithola nje emgodini akukho kuhle hey sicela kahle thina futhi siyagida sigida kahle ngizwa kahle uyabona ngifuna singene kakhulukazi kule eyemicimbi nokuthi kube khona nani enikuphathayo kodwa abantu bayanazi eindaweni futhi masenifikile vele kuyabonakala ngeke nganibona kweminye yemicimbi othola ukuthi nikhona njengeintombi zasemtuba ngifuna ukubuya la ukuthi ikuphi la nibona khona njengabantu besifazana okumele kulungiswe khona ngoba siyayibona imicimbi emikhulu ikibe khona uthola ukuthi hey mabe nenhlanhla ongenile noma kukhona iqembu elinenhlanhla labesifazane libe lodwa noma ebe mabili kodwa ayi impela izinsizwa ungafunga ukuthi impela imbizo thizeni iyinsizwa mhlambe mina into engingayisho ngathi nabalandeli bomculo wesintu babuye bebe nomthelela lapho ke abalandeli bomculo wesintu bhuti into abayenzayo bafika sebephethe usibanibani ukuthi iqhawe lami bekhetha abantu naye ke umhleli njengomuntu osuke elindele income elindele inzuzo ezongena kulomcimbi wakhe uyalanda bona ke labantu laba abadumile ekuthiwa ibona abenza kangcono kodwa abenza njengathi futhi abalandeli bomculo wesintu ngicela beyeke ukwenza lento abayenzayo ukuthi nabo basithele weni nabo abayiyeke lento abayenzayo abalandeli bomculo ukuthi abalalele umculo beyeke ukulandela ukuthi ngithanda ibala likabani noma isiqo sikabani abalalele umculo bafethu kusetshenziswane uyabona mangathiwa thina abalandeli bomculo basithatha basibeke ebalazweni ngoba ibona abanamandla ukuthi siye lapha phambili ibona abanamandla ukuthi umhlelo womcimbi angibone uma sengiqhamukile bejabula kukuhle nangakusasa baphinde bejabule futhi uyayizwela ke mbuke lapha ekhaya lolu daba udaba olubaleke kakhulu makukhulunywa kakhulukazi ngomculo nokuqashwa kwabaculi kakhulukazi imbokodo asiyiboni emcimbini yazi isimbalwa imicimbi ongathola amaqembu abantu besifazane noma kuwumuntu oyimele wesifazane beze befike kwabahlanu uthola ukuthi umcimbi bakhokhelwe bonke laba bantu ezinye zeinselelo ababhekana nazo kakhulukazi endimeni yomculo ingakho sibalandile la sithi khona ezinohlonze TV sababeka la ezinohlonze TV la sithi khona Sikhangenkezo TV show sizobabeka la beyikhulumele bona kubalekile ukuthi sikwenze lokho ake sibuye sibheke ekutheni ukuthi sukela ngawo u2018 nizintombi zasemtuba yini le eniqhuquzelayo ekutheni ukuthi niqhubeke nithi animi niyaphambili niyakhipha ama-album noma nisaqhubeka nomculo ekubeni izinselelo ninazo endimeni zomculo kodwa thina enkampanini yethu sibe nenhlanhla ukuthi sithole umuntu onesineke nothandayo umculo ongabheki inzuzo ngathi uyakhipha imali zakhe efake ethi hambani niye khona
engabheke nzuzo ukuthi sobuya siphetheni uyawuthanda umculo waqondana naye nabantu abawuthandayo umculo kanti kunemlayezo eminingi kakhulu esifuna ukuyidlulisa ebantwini ekumele ukuthi abantu beyazi imlayezo yethu ngoba ngeke beyizwe sihlele endlini manje saqala khona ukuthi hayi iyasiqhuquzela lento ukuthi adlulise imlayezo kunabantu abakhalayo abasosizini njengamanje kunabantu abahluphekile njengamanje kunabantu abalahlwe balahlwe nabo abathandana nabo abasothandweni nabo thina sidlulisa lemlayezo kubantu ile nto nje siqhuquzelayo nanokuthi umphathi wethu hayi usasibambe ngengalo selokhu salokhu kuze kube imanje similo setshijakaza silahle abantu lithini isasasa kubona kakhulu ngoba sike sahlangana nengqinamba eningi ke nenselelo ebibhekene nayo wonke umuntu kwavalwa imicimbi kwavalwa ama promotion uthola ukuthi ikhona mhlawumbe isingile enayo ephathekayo ngaleso sikhathi ngesikhathi se COVID la khona kune lockdown ezweni la eningizimu Afrika kodwa nina nathi cha niyayibamba noma kunjalo nazi ukuthi kukhona isikhathi sike sabanzima ngifuna isasasa kubantu lime kanjani njengamanje abantu basijabulelile kakhulu onganga ukuthi noma kuthiwa kunomdlalo lapha kule midlalo mhlawumbe esisuke singeyona ingxenye yayo singabizwanga abantu bayabuza ukuthi hawu nizobe nikhona nisendaweni ethile siyobuka nina ngithi mina usobe singekho bathi ha unobe ningekho abantu bayasithanda kakhulu wonke amazwe la qhamuka khona izintombi zasemtuba ziyajatshulelwa kakhulu onganga ngoba abanye abantu baye besibone uma sigezile sayiphophophophotha beyitshela ukuthi hayi khamba kahle kakhulu kanti abazi ukuthi endimeni omculo kunjani abazi bona balalela ingoma bebone ukugeza amasigezile noma bebone nezingane ngendlela ezidlala ngakhona siyadlala ke thina stage asidlali nangane siyadlala beyitshela ukuthi hayi into yethu isisezingeni kakhulu konke kuhamba kahle kanti hayi usizile umulodwa sesingasho emnqamlezweni hayi sasho emnqamlezweni isho njalo ingoma yamaweseli ithi usize nalo lumulodwa emnqamlezweni ingakho sithi hayi impela akhona emnqamlezweni sikhuluma kulelizwe esikulona njengamanje ngoba sikhuluma kakhulukazi ngenqubela phambili yabantu abasuke befisa ukuba nenqubela phambili ngoba kwesinye isikhathi umuntu uyaphiwa isiphiwo sokuthi engacula ephiwe ekutheni ukuthi engakwazi ukwenza into ethile lokho ikona kuyomphilisa okunye uthola ukuthi kuyamphika kodwa egcineni uthola ukuthi ingqinamba nenselelo asuke ebhekana nayo isuke inzima kakhulu ingaphezulu kokwenza ingakho ke senze kanje mbuke lapha ekhaya ingakho sithi nawe iba ingxenye utshele nabanye ukuthi cha likhona uhlelo la sithi khona Sikhangenkezo TV show ezinohlonze TV ukuze sikwazi ukuthi siphume nekhambi kulokhu esuke sibhekene nakho endimeni yomculo kaMaskandi njengamanje sibuya la ekutheni ialbum enikhiphile eyokugcina ime kanjani abantu benza kanjani ukuze beyithole sineyinselelo eziningi ezimotweni esihamba ngazo ama CD amaningi awasadlalwa uthola ukuthi ayagaywa ama CD ezimotweni awasadlala ama CD uthola ukuthi imoto ivumela ukuthi kudlala iUSB or ikhebuli mangayona ikhebuli kube iBluetooth ukuze umculo udlale ngifuna ukubheka la ukuthi senithuthuke kangakanani ekutheni ukuthi umculo usabalala ngazo zonke indlela hey Kutumzo lapho ngenxa yengqinamba ezithile umsebenzi wethu akukho lapha osuke waphuma einkundleni mhlawumbe njengoba online store kodwa siyathembisa ukuthi noma ngabe inini mhlambe ngeke phela amaviki amabili esizowaqala umsebenzi wethu ungatholakali kuma online store ngiyathembisa sinomsebenzi omusha nje lwesukhiphile na uzotholakala nje ngiyathembisa ukuthi amaviki amabili ngeke phele ungatholakalanga wonke umuntu emakhaya kunendawo noma uhambe emontweni uzobudlala akukho lapho ngezokudlalwa khona umnandi futhi ngalendlela ake singene kuona umsebenzi omusha lithini icwecwe nabantu nje ukuchazela abantu ukuthi ikuphi abangakuthola kuyona lelo cwecwe ialbum ngayenza ingoma ezu12 ufika ngo2018 ngathi mangibuya ngabuya ngo2021 nayo iCovid yavala ngo2020 ngabuya nengoma ezintathu ithi
ngayadlala le EP kakhulu futhi ngasebenza ngayo kakhulu abantu bayithokozela. Ngaphinda njengoba sengibuya manje ke ngibuya nge-EP futhi EP yayihloko saye sithi nisitheleweni. Lapho ke uzothola nje umlayezo omnandi kakhulu ukhuluma nabahleli bomcimbi, abahleli bomcimbi ngikhuluma nabo. Ngibhekise ngqo kubahleli bomcimbi ngalento ukuthi abasiqashe sikhona sizintombi zasemtuba. Sesinandisile seswabhulile amazolo. Bayeke ukusibhulisa amazolo bakithi. Sikhona sifikile endimeni. Sikhona endimeni sifikile ngibhekise futhi nakubathandi bomculo wesintu ukuthi sikhona abathandi bomculo wesintu yekani ukuthi nisiphose weni. Phinde kuzoba nenye ingoma kulezo ngoma enye itrack ethi ngeke ngimlahle. Ngeke ngimlahle mina uDali noma ningamhleba kanjani ningamnyunda kanjani ngeke ngimlahle. Lapho ke ngibhekise kumuntu okunabantu abaqhamukayo bethi hayi ngiyeke ubhuti umzo yini na ngiyeke thanda mina ngithi hayi mthande ngenkanike ungezwa ngomuntu lapho uphinde uthole futhi nengoma ekhuluma ngomuntu wesilisa ocela abantwana kumama wasekhaya ocela abantwana ngesizathu sokuthi ekhaya uyedwa uyacela ukuthi mkami ngivumele ngithola abantwana. Ingoma esiyiphethe lana ziyithinta intsha zithinta ubumnandi beyiginqi ziyakuthinta futhi nawe mawuyihlalele nje uwedwa endlini kwakho ubhekene nezinto zasekhaya. Siphethe nje ushukela umlilo yonke into akuxubene kule ngoma. Ayikho ngekuyithola. Ngizwe kahle album entsha intombi zasemtuba sebekhulumile ke embukela lapha ekhaya ukuthi yabona u2 weeks ngeke kuphele na kanjani lo mculo wabo ungatholakali kuma digital platform futhi kuma online stores la khona ozokwazi khona uthenge khona ngoba sesibhekane nezinselele eziningi siyayibona izitolo zomculo ziya zokuncipha kakhulukazi ekutheni ukuthi uthole ama CD kodwa sekwande kakhulu isekutheni ukuthi ingoma zithengwe njalo kuma online stores. Ngifuna ukuthi nidlulise umyalezo ogcina ngizoqala lapha na kwintokazi angiqale ngala ukudlulisa nje umlayezo nkosazane kuba bukeli emakhaya ukhulume ngokuthi niyafisa nani ukuthi nibe nenqubela phambili nibheke futhi nokunye okuba zinselelo kunini ungathini kubona ababukeli njengamanje ngoba nansi niyasebenza kodwa nikhala ngokuthi banithela iwini. Ngingathi kakhulukazi kubahleli wemicimbi singabantu besifazane ukuthi bengicela kakhulu ukuthi nathi singabantu besifazane besinake besithande ngoba bhuti umzo isikhathi esiningi abantu besifazane bakunomcimbi bancane kakhulu ababonakala emidlalweni. Bengifisa ukuthi nathi sibonakale besithande bese kuba ke abalandeli bomculo wesintu kakhulu ngiyayicelela nganza ukuthi nani nisithande nathi sinithanda kakhulu siyanithanda ngiyayibonga. Kunjalo masho bathi bengizoqala nje ngokugcizelela nami osekukhunyiwe usisi Mamthembu ukuthi siyacela ukuthi abahleli bomcimbi besikhumbule nathi asilutho asiphethe lutho. Siyacela ukuthi besikhumbule nathi sinabantwana sinomndeni siyondla nathi siyalidinga iphalishi. Siyacela ukuthi besikhumbule yazi sijatshulisa into encane sabantu besifazane sifana nezingane thina. Sijatshisa into encane. Siyacela nje ukuthi besikhumbule abahleli bemicimbi sikhona. Sizoyenza lento abayifunayo. Ukujabulisa abantu sizobajabulisa. Nabantu futhi siyacela nabo ukuthi besithokozele masiqhamuka besiphe isupport kuzo zonke izinkundla zokuxhumana nje abakuxhumana ekuxhunywa kuzona. Nje nezingoma zethu bengayiphusha indlela abayiphusha ngayo benza ama video benze yonke lento. Siyacela nje ukuthi abantu besithande besiphe support. Banithola kanjani abantu? Facebook, Instagram, Twitter, angiyazi ku Twitter ukuthi impela hayi engathi bakamkam. Kodwa ke sibuyele emuva lapha na. uFacebook banithola kanjani ku Instagram lapha na mase kuba inamba abanithola kuyona makuya ngokuthi bafuna ukunibhokha? Siye singahambi sodwa ke ngenxa ukuthi singabantu besifazane ababuye singabantu besifazane ababuye mhlawumbe bebe nemizi kuba nzima ukuthi sikhiphe ama numbers wethu. Sinomphathi wethu sino Similo Setshitshi okuyena esishiyela kuyena yonke into. Yena solakala kuyena nje mawufuna thina
sitholakala kuyena noma ngasikhathini ke kusekuseni ke mawusifuna ke usithola kuyena. Okay, yabona mbukeli lapha ekhaya into esizoyenza mase sibuya sesivala sobe sesinayo insizwa uSimilo Setshitshi oyimanager yabo esobe isiskipha kakhulukazi isitshela yonke imininingwane ukuthi cha impela lezi intokazi zitholakala kanjani. Okwamanje yiphi le ngoma esibanika yona njengamanje? Ngicela ukuphuma ngalena ethi ngeke ngimlahle bese ngibonga ithuba. Ngiyabonga ithuba bhuti Umzo, ngiyabonga kwisikhangenkezo, ngiyabonga ithuba elihle kangaka elinqazivele elingakatholwa umuntu. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga umphathi station, ngibonga kokhamera, ngibonga kuwena msakazi, ngibonga kuwona wonke umuntu obenethuba, ngibonga ngisho kumphathi wami imbalo uSimilo Setshitshi ongivumela ukuthi ngize la. Ukube bengathandi bengeke ngibe lana msakazi, nawe kube ubungathandi bengeke ngibe lana, nomphathi station bengeke ngibe lana. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga ithuba, ngiyabonga babukele emakhaya, inkosi nibusise. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya iyayibongela intokazi lapha, hayi kunjalo intombi Zasemtuba ngihleli nazo ngikumhlane nembeleko. Kunjalo sikhuluma kanjalo iyona ingoma ethi ngeke ngimlahla, awuyithokozele. Mina ngeke ngimlahla udali ngisinge mina ngeke ngimlahla udali noma benhlaba kanjani ngeke ngimlahla udali noma benyunda kanjani ngeke ngimlahla udali ngisinge mina ngeke ngimlahla udali. Ngengimlahle uyayizwela uyayibonela nawe mbukeli intokazi kwezinohlonze TV. Kumnandi makunje sishilo sathi sobuya nayo imanager uSimilo Setshitshi engoka Xulu. Yazi yangithokozisa le ndaba ukuthi lensiza ngiyazi kudala kakhulukazi endimeni yezomculo kakhulukazi ekuphatheni ama-artist kanjalo nenkampani yayo inkampani esikhona iminyaka impela. Xapashi angikubingelele mteka baba. Baba Shembe angibingelele lo bingelelayo kuSimilo Setshitshi wakaXulu enkandla emakhendle. Ngibonge nami ukuthola ithuba, ngibonge kakhulu nakubabukela ekhaya, ngiyababingelela. Sikhulume ngokuthi impela eyintokazini ngenxa ukuthi ziphethe imizi zathi impela azikhiphi inamba azikhiphi imininingwane kodwa zine manager okuyiyona impela esuke iphethele umsebenzi ukuthi ziqasheka kanjani. Ake singene lapho ekutheni ukuthi intokazi uma kuya ngokuthi ziyadingakala abantu abayidingayo benza kanjani nokuthi ke mhlawumbe makuya ngokuthi kunomcimbi la noma kuthiwa ziyakhokhelwa nonxenxa ke nawe ekuthenini ukuthi njengemanager intokazi ngoba uyiphethe okunye kuphuma emaphaketheni usho ukuthi cha uyacela ukuthi impela benisupport kakhulu laba abasuke behlela imicimbi. Mr Shembe angiqale ngibonge nje ithuba oliphe izingane zami. Ngiyabonga kakhulu. Ukungena odabeni. Cha abafisa ukuxhumana nentombi Zasemtuba baxhumana nami uqobo. uSimilo Setshitshi ku Facebook, uSimilo Setshitshi Xulu. Ku Twitter ngikhona uSimilo Setshitshi Xulu enkandla emakhendle. Instagram uSimilo Setshitshi Xulu ukhona. Na ku TikTok ngikhona uSimilo Setshitshi. Ngibese ngiza ke kubahleli bemcimbi. Ngiyafisa abafowethu ukuthi bangayibukeli phansi umsebenzi wabantu besifazane. Mina ngakolwami uhlangothi ukusebenza nabantu besifazane ngibona kuyinselelo enkulu ebhekene nabahleli bemcimbi ukuthi akebe babheke nabo bengajahi ukuthi balandela abantu ababona benabalandeli nabo labantu abanabalandeli namhlanje baqale bengenabo bathathwe abantu ukuze bababeke la bekhona. Abantu besifazane bayacula bafowethu ngeke sikufihle lokho. Bayacula bayadlala estage kodwa nje kuphela into abashode ngayo bashode ngesupport. Uma bengathola isupport nokuthi baqashwe bakwazi ukuthi bebeke isinkwa etafuleni ekhaya ngoba labantu basemsebenzini njengoba bela.
mina ngokuthi ngisize bona abantu besifazane ngibasiza ngoba ngiyawubona umsebenzi wabo ngiyathanda ukubasiza abanye abaningi nokuthi baqasheke ngendlela abaqashe ngakhona angikwazi kodwa ngoba nami ngikhiphe ephaketheni lami kodwa ngiyacela kubahleli bemicimbi ukuthi ake bebabheke phela nabo bakwazi ukuthi babeke isinto etafuleni tholakala enambeni ethi 079 6500 970 ngitholakala 24 hours 7 days a week njengomanager yentombi Zasemtuba. Yeah. Kunjalo uyibonile ke nawe mbukeli inamba laphana kakhulukazi escreenini ukuthi batholaka kanjani. Kuyasithokozisa ke ekuthenini ukuthi imanager kube yiyona esukumayo nayo isondele masithi ayisondele impela sibuye nayo iphila ke iyona le manager. Siyabonga Mvukaqulu nangelinye ilanga sazohlangana siqhubeke nokuthi siphakamise amaciko Maxaba sibonga kakhulu nawe Mamthembu sibonga kakhulu intombi Zasemtuba akuyona ke intombi yasemtuba uqabhashe ngalawo similo sethethe cha imanager yentombi Zasemtuba mangithi intombi Zasemtuba kungabe ke sekuba inkinga lokho kodwa ke kulungile nangokuzayo sobe sendawonye na kanjani kama lohlelo Sikhangenkezo TV show kanti igama le TV vele usubscribe uthi Nezinohlonze TV kulula nje subscribe njengamanje uthi Nezinohlonze TV yimo wakho DJ Ponya Yipa